Yabona unkanyezi angijwayele unkanyezi. Uyangijwayela ngathi mina ophethe la mina lidlela la. Angihloniphi lo bhalo kumele ufundise isifundo lo bhalo lo. Makhosi ngiyakucela, cela ungiphe amaphawu. Mshana uba ngisicapha, ayibona uba ngisicapha, uba ngisicapha mshana. Ngicela mfethu ngiyakucela. Umfethu. Okay. Ufuna ibizwa umakhosi? Ya, ngumakhosi wena. So bese mayogasi. Sure. Bese ngidayisa iPhone. Malini? 300. Anginayo imali ekuyabheka. Yodwa ngo5 noba senginje. Bese ungapheka mhla ungayithengi bese singayidayisa. Hayi khuleka ubala lona. Awuseke njalo. Seke. Ufuna ngibona umqhele bese hey. Fone enhle kanje. Hey. Azayiluza boyifoni. Hey. Hayi. Hayi, athi ngihambe ngikhaya. Zet. Awusibala kanjani? Ungangibiza usibalo yezona. Okay, yaxolisa masiphela. Oqala wena akakho kushona nenkukhu yasekhaya yezo. Okwesibili. Umithi susizwa mamshiya kanjalo yezona. Masiphela umeke kusho bawuthi mshiya nje usisi wakho. Kusho bala ade ngikhuluma naye phone usisi wakho. Ukhulume naye nini? Uthange. Habi, akaze ngitshele yazi mina leyo nto. Lalela ngabo indaba yakhe soyilungisa uzomhlawula. Uzomhlawula? Ya. Nini? Kuyona lenyanga le angazi nami nini. I-date. Angazi basokhuluma malume. Hayi inkingi. Ukukushiya nepeace. Uthi uyaphapha inkinga yakho. Ngiyaphapha. Hehehehe. Ani labafana abancane senahlekisa. Uthini kumina? Ufuna umuntu wenhlalo la ngihamba khona ngixoshe ngemali. Ufuna ukuxosha ngemali? Ya. Imali anayo mfana wami ngiyeza. Okay. Angathi ngasebenza lo muntu ngathi ngihamba ulanda. Hey. Hey. Ngangenzile. Mfana wami, nayi into yakho uyarapha kanje usho ukuthi ufuna malini. Okay. Nemali weshilo uxosha ngayo. Ndoda-ke imali yami siyangikhokhela hla usubonile ukuthi into yami iyasebenza. Okay. Okunye ndoda kubonga. Okay. Ana la. Aye sa. Sure mfethu. Uyakwazi lokho ukuthi udola mfethu bamshaye ngezulu. Cha ngikwazi lokho. Hawu mfethu awukwazi lokho. Cha ngikwazi. Hawu mfethu ushaye umqhele nje ngezulu. Awukwazi lokho. Babangani? Angazi nami mfethu babangani. Kodwa nangu udola mbuke mfethu. Hey. Hayi angisabi. Aye dola. Ya madoda. Sure mfethu. Anayibona into ukuthi ungiqhele. Sakayiboni. Njengamanje ngizodinga nini ukuthi ngiphelezele simpela. Asimbheke mfethu. Othi Awubuyisele leyo foni ephethe ngaze ngikuphuca yona. uyafona ma. Hello ma. Ima. Bamba Hey, ngempama. Ima. Bamba ngempama. Uyafona ma. Siyahamba. Ima ma. Ubaleke fona nami ngizokubamba. Ngizokhupha ngikufice ngiyakutshela. Nawe uyabaleka noma? Ngibamba ngempama sami. Sho alwa, ke nomthola umuntu ozothenga leya phone. Ngitholile uthi uzoyithenga namhlanje ngo5. Yazi ungcono ke. Yakade ngiphathe indaba ezimnandi. Ngithindi kwendaba. Ebhuti wami semithisile futhi sengizoba u-anti. Mithise ba? Hawu, umithi owami. Owami. Hayi ngishort nje mombi nalo owamakhona. Hayi asibuhle. Hayi kwahle ngoba kubhuti wakho phela. Uyakhohlwa ukuthi bhuti wakho wayifunwa yimini. Hawu, shithi sorry. Sorwani yahlisa into isho. Bye. Ngizongishaya. Yazi ngiyanyisa. Asingiqalaza bekhona abantu. 300 ungazi ushaya u5. 300 ungazi ushaya u5. 300 ungazi ushaya u5. Ngihamba. Ha, 50 rand. Ha, futhi ngayithola le phone. Ha, ngiyobheka. Ayasebenza lo muntu. Hayi. Ha, 50 rand. Ha, shuthi le mali iyahlangana ke, le mali yefoni. Ha.
Hayi uyasebenza lo muntu. Ngeke. Yabona phela ukuthi umkhali. Uyangijwayela. Wenzeni? Onango. Simxuthele la. Yabo nje badlala le ngoma le. Mina ngenze show yakho ngibona ngidlala le ngoma le. Wena ungalwa ngabe uzothini? Ya, yini le ngizwayo? Uzweni? Thoni Mrs. Owam. Pho wena hlala naphi lapho? Angizwanga bhuti wami uthi ngihlangana naphi? Mungakhohlwa phela wena. Shola nami. Njola nawe mina? Yes, awufune mina phela. Ngiyakhohlwa lokho. Wangifuna athi mina ngifuna athi ngitshela nje. Angizwanga. Uthi awungifuni? Yena. Hayi kwangibhedele bhuti abantu. Bangibhedele ungalingi nje. Ngibhedele. Wena mina nawe sojola. Alo afaya ikhanda lakho uthi sosatshela mina nawe. Akukholwa ukuthi ngizofaka ikhanda mina nawe sojola. Nenkani? Hawu uyangizwa nje. Mina nawe sojola. Yazi noma ngizamela iwele lami yabo? Angifuna wena, ngifuna wena. Angibona ngiwele lakho mina, ngabona wena. Yazi mabona iwele lami usufana usubona mina. Ngifuna wena mina ayiwele. Ha. Ngifuna wena. Ngizwa kahle. Hayi bhadi lami leli bhadi leli Akho bhadi. bhadi nje la. Kho bhadi. Uzumithisa no owami ambonginuka hayi ngikhona. Hayibo. Jwala kabi wena. Yazi ngicela ukuhamba bazi. Hayi. Ngeke ngimele lento mina. Kodwa uzukwazi ukuthi wena owami ozongiyanyisa umfana. Jalo wamalo nginyawo ulimele kulona. Ish singikhohliwe. Ya wena. Ungangibizi ngawena. Ngongamakhosi kwena. Makhosi wami sicaqaqaqa mina. Hayi wena. Bamba la boy. Unafana umthetho wokuyadelela. Wena, ngijwayela kabi. Ekubambe ngempama. Ngibambe ngempama. Ya. Qalisa kanqaka. Ha. Unafana uyajwayela wena. Sha mina kanje. Yazini, mina ngeke ngosebenzisa amaphamba. Osi lotunjana ngamaqhubu. Ayikhaya. Wenzani? Uyabona nje. Uyazi ukuthi mina ngishaye kangithi. Bamba la. Lethi nduku yami wena. Sha mina kanje wona fana. Uyazi ungenze lutho baba. Epolisa mfethu. Epolisa. Siyaxolisa manje. Ya, sebabangani. Sibabangani. Ya. Unafana odadelela noxolela. Ngiyabonga bese usungixolele. Asibabangani. Ya. Ngiyakuvumela ukuthi sibabangani. Uyahlanya ngeke ngibe umngani nawe mina. Sambe baba, sambe. Hayibo ubhuti amazadini wazi udinwe yini? Wetho wena. Ngithwetho. Ya. Ufuna ukubuza something sizwana? Okay Ufuna buzo. ukuphendula iqiniso. Ngophendula iqiniso. Bawutshela la uthi mina ngikholelisa ulokhu owami. Angazi. Awazi? Ayangazi. Awazi kanjani umngani wakho? Hawu, okay ngiphunyukile. Uphunyukile. Ngiphunyukile. Cha ukuthi uyaqina wena uthi uphunyukile. Bese ngihappy kakhulu. Uphapha lokho sizwana? Hawu bese ngimtshela nje ngoba wena nawe umngani nami. Ayina ngicika nawe uyazi ukuhlephula ngempama nje manje. Kanti nakunani? Unani? Angibuzi lonto mina. Ave mnandi ngoba ama-stephen ko yamnotho mfethu. Ave mnandi yo. Nangoku eMasiphere uzofunani mfethu uzongiphazamisa ngisho ngicikicihlo mfethu. Hayi. Mina ngize ngalezi mina mfethu. Ngize ngalezi. Mamana. Oqala angiligqokile ibhandi. Pho mina ngenzeni? Angazi phela mina wena ubona kanjani? Ngeke ngilwe nawe mina ngingaligqokile ibhandi. Ngoba ngizothi mina manje khumula ibhandi sithi. Ake ngikwazi bese alikhumule yabo. Yabona ke anginami yabona ngenza iphutha la ngakhumula ibhandi okufanele kuthiwa ngihlezi ngigqokile angithi ngenza ngalikhumula ngithi. Kodwa angibalekele. Ngikubalekelanga yazi.
Yabo phethuma phetha vele ngithuma phethe town. Abuya late. Phofu ufuna silwe nini? Kusasa phethe. Kusasa sure. Korekithi mzala. Hayi. Ngenxa yokulwa nje sungazuze njalo la kumina. Hayi ngeke bese kumele ngeliqole ibhandi ngimshayile mfana. Mase ngimshayile. Ukhuluma ngami. Mama siphela ngikhuluma ngawe njalo ngoba ulapha. Hayi. Ngeke kumele sisukumele lento yami mathi ngiyekhaya futhi. Awungishayile lofana kuthiwa uDola awungishayile yazi. Awumasipera asikade ngifuna mfethu. Kade ungifuna? Yasenzela enye into lapha ethi ngayiqondi nami. Yini manje leyo? Yabo lofana kuthiwa uDola. Azungishaya kanjani mfethu yazi angazi nanokuthi amaphama asasebenza noma asasebenza. Wamshaya ngezulu nje akafile lo mtshiti. Angafile. Sabe. Uhamba ngenduku nami ngixayekile ngibona ehamba ngenduku nomuntu mfethu. Yazi bengayazi mina leyo nto. Engilimazile lo muntu angishayile. Ngishayile. Hayi mina ngiyakuzwa. Mina kusasa bethu ngiyakuyifight ezwa mina. Uyakuyifight? Ya ngiyolwa noScora mina. Yona neScora? Ya. Ufuna umqondisi ufuna umshaye. Umshaye ufuna umshaye yazi. Ya ngizomshaya kuleyo. Yami ufuna umshaye Scora yadala ufuna umshaye. Ufuna ukuthi ungithandazele nje kusuka ukuthi ingashayeki yabo. Uthandazele? Ya. Kulapha noma ubala lo. Uthi ngaluzi nje kusasa. Ngifuna umenzeni? Ngimshaye. Ufuna umenzeni? Ngimshaye. Umenzeni? Ngimshaye. Zonke mfana wami. Umshayisise ungigcoba ikhaya umshaye. Yazi? Ngiyakuzwa. Sho manikazi. Sho Z. Angisakwazi. Angikhona Z. Agcina usuku ngizekuthumela lapha owami kwenzakalani? Awungaya ka owami agcine epampa phela. Pho ube ngazongitshela lapha wena. Angasuke ngabizo manje Z. Oh ngiyakuzwa. Lalela ngifuna usizo lwakho la. Thini? Ngamazikanyezi. Ngamazi kanyezi. Ngifuna umfuneke yabo uzumthola hlala. Ngiyamdinga lo falo uyeyisa. Oh ngizombiza ikanyezi phela. Asenze kanje na ke lento le. Ngifuna umkhiphe imali yabo. Ngiyamazi uyayithanda imali kaNgezi. Ngifuna umtshele ukuthi yabo anisisho ukuyothenga esitolo akho uzombamba kahle. Alright. Ya usungahamba ke. Sho. Sho ala kene idayisele yafoni. Sho ngidayisile yafoni. Namanga. Ukubona ngani usiyidayisile? Ngemali. Ngithatha kancane. Wena thatha kancane yini le? 300 yini wena wazi uyenza? Hawu. Ziningi kabi okwazi ukuyenza. Mina ngidayisa ifoni wenzani? Buhlela lapha isazi umbombo iTV into kanjele. Phela. Awungiphi number zethu lapha? Hawu uzenzani ngapha lana ngithi ifoni yakho idayisile? Nayi ifoni mina. Hawu. Futhi uzethu noma wengane yakhe. Hayi wena. Azisikeleni. Dola. Awungitshele Dola uhamba ephi inyanga lekuvela nje. Yona mfana. Awulethi induku yami. Otherwise yakusazi ikhaya. Hayi wona Dola uhamba inyanga. Uhamba umthatha. Uthi umobi lo mthatha ohamba samsomshisa sinomphakathi. Wena. Ngakutshela nje ukuthi ngihamba usiqaqaqaka. Siqaqaqaka ke lo ngivikelayo. Hayibo. Samphuthonke nje usikaqaqaqa amaphaki. Ngabusa namanye. Wena mfana ngijwayela kawo futhi. Awulethi induku yami. Wena mfana ngithele induku yami man. Uyayiletha noma kusazi ikhanda. Ozoyithatha le nduku yakho ozoyithatha. Ozoyithatha. Yabo wena mfana. Ngone ngithathele mina le nduku. Shaka nje. Awuqali ungishaka nje wona mfana, awuqali ungishaka nje. Ngiyakukhuza, ngiyakukhuza. Awulethi induku yami. Nayi induku
yakho nanduku yakho. Ngaxolisa Sondela. baba. Asho kanye spet. Hey manikazi. Correct. Wena gcina nini? Amkhona kanye spet. Awusho uzaleni la. Ngangiza kuwena kanye ngizokubheka. Songibheka. Kanye. Entweni sizonke nje wacabanga ngizobheka mina. Ngicabanga uzobheka nje mfethu wena. Akhumbula lapha sifuna ukubamba, sithathembela ngomqhele. Hayi angikhumbuli. Uyakhumbula wena mfana? Nini? Lapha yakhumbula lapha ikuphi? Awusho wena mfana lokho ungenza isilimi ukuphi lapha? Azongitshena njani kusaza empama mina. Manje ulindeni. Uzaleni futhi wena la. Mfethu, azini mfethu la. Nemali mfethu, lazo ngifuna nisiyothenga ama-chips mfethu. Ngitshena u5 rand. Hawe, ushwebile canga uma ungipha u50 cabanga iphepha elibomu. Abuthi utshotshwa imali yami wakho. Angiyitshotsanga mfethu Kanyezi. Yo, manje sothenga kephi? Awuzobona wena simashelela esitolo lapha siyothenga ama-fried yabo. Ama-fried ama-chips yabo Kanyezi. Ama-chips hayi. Ngoba ngingafuna ama-chips Kanyezi. Hot dog. Hayi, ayikho inkinga sambeli Kanyezi. Kanyezi mfethu, khulileka sesiyafika esitolo. Sho zethu. Sho manikeza. Sibuye naye lofana lo oyisayo. Ngibuye naye zethu. Unafana uhlonipho wena. Wena. Ufika ngilanda lapho uthi samsothenga ama-fried kanti ngizisela kuzethu. Hayi busiphela lapha manje. Hey, Seyephi mfana? le.